Eh bafethu. Eh ngicela ni subscribe. Nayi video izodlala manje. Siyathemba ukuthi izonijabulisa. Mase niqedile ke mase niya like, ni share, ni comment. Ni share, ni comment. Mangenjalo kuyaphoqeleka phela ukuthi ayi madoda. Ngizoyithola kanjani ngempela ngempela le wifi? Ngoba phela ngiyayidinga, ngiyayidinga. Ngoba ngayithola. Ngavele kuphela uba data lesi. Ayi Yes, ngavela kuphela nje kuphela. Plus iyaconnecta la kumina. Shuthi kahle kahle ayinayo i-password. Ayi, nalo mfana ngena. Hayi mfana. Yabo, ngicishe ngisusa wena. Yeah wena musu uqamba manga uthukele nje mfana. Hawu, yini kanti? Uyabona-ke njengoba sowuthokile mfana, suvele wangenzela izinto zasebhuli. Vele kahle nje bezokudala uyabo. Kahle nje ngizokubamba inkunzi la uyabo. Manje-ke suvele wangenzela izinto zasebhuli. Yes. Ufunani manje wena? Ufunani manje? Ufuna lento engiyithola izolo? Hayi. Wele phela utshelele ukuthi wena izolo umphuca umshini wakhe wedatha. Uyangibona-ke njengake la ngizofuna wona lo mshini wedatha. Uba manje uwele uba. Uwelelo izolo. Hawu ngikubonile phela mfana ngiphethe insimbi. Bengiphethe insimbi phela mina. Hayi hayi mfana uwelelwa izolo. Ngiwele namhlanje mina angimina mfana ngiwele mfana. Ngiwele. Pho sholo yizi. Yewe ye ye wefana wefana ayikho into eshile la ayikho into eshile la mina futhi angifuni ungichaza into eziningi uyazi ke manje letha la lo mshini okwenza idatha njengamanje letha la. Hayibo ngobani? Ufana ngikutshelile nje ukuthi akufuni uchaza into eziningi. Uya Uy, yeyi wena. Yeyi, yeyi. Isidunu lesi. Ewasinda. Ewasinda. Isidunu maphi khona? Ngizomthola. Eshu leli pena malisebenzanga, yazi. Ngizomthola kodwa. Ngiyayidinga le wife. Ngeke ngidlala umfana. Ngizomthola.